Hello everyone, hope right ukulakho luhamba kahle. Uyamkhumbula uwelile ethi uthi uMpunguzi uma ngiphaphama ngo-3 ngiphaphama ngemeseji yakhe uthi ngikutholele umkhwenyana ngokukhulu ukugxuma nami ngithi mphi ngiveza naso isithutha esigxumise kwempunzi esithutha sifikile la nizo lesi sithutha mina ngisinakile phela ngisibone ngibuka uma ku-TikTok kodwa ngisinaki yabo safike isithutha sathenga la sisuka kwaMpunguzi kanti bekuyoxoxa ngegama lami ukuthi ngitholele le ndoda ngithi mina buyokwenzani sithi besiyobusa sengibuza le ngane engipheka nayo la ngithi wena ubani lo ingane siyamchaza ngendlela ngimwelkhame ngayo angimwelkhamanga nje ukuthi uwumuntu nawe khona kwi-media ngibone samakhelwane nje ozothenga naka sayichaza ukuthi uyisesele uyagquma lo muntu akayichazanga. angithi uyamuzwa la kule video ukuthi ukhuluma engathi lo muntu lo Jumping Castle le ayizanye lo Khuzani akayithandi akayiboni nje esondelana nayo-ke ivideo esitrenda. Lalela wena chazela ivideo esitrenda yena-ke futhi yena straight uwelile Mchunu nayo iJumping Castle la angazi ukuthi kuhlekwa kumnandi. Lalela uma ngidlalele Jumping Castle siyazi uwelile sengihlala sengisho umoya ba shaka kumuntu uthi baba ngiyamngobile hawu ngobiye kume hawu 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 abantu sebekhala-ke ngobuxoki bakheki uwelile ukuthi ufike uyakhala khwiqi yena futhi angazi ukuthi useyajabula mebona yena lo Jumping Castle. Kuningeke nje okusazokwenzeka, silindele nje ukubona ukuthi iyophelelaphi lento yabo beno Jumping Castle. Iselesele washo yena kusho ngomina iselesele. Anyways ke siyivala lapho-ke ivideo namhlanje sibe unqe. I really hope ukuthi enjoyile ivideo. If we enjoyile ngiyacela ukuthi smash lo like button uphinde usmash nalo subscribe button and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.